Hey, Pholoba mnganami. Ah mfowethu. Khumbula kade sigcina ukuhlangana. Wawungibekile ukuthi isimo lapha egcekeni asikho sihle. Ya kube kube kwaba kwabanjalo. Kuye kabanjalo hayi bekumkhuhlane. Umkhuhlane. Hayi umkhuhlane busho ungishaya phansi. Mm. Hayi akusafani. Akusafani Hayi ke. akusafani busho ungishaya phansi. Hey, Hayi bo lo mkhuhlane lo. hayi bo. Hayi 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 hayi. hayi. Inkinga kakhulu. Hayi bo. Kodwa hayi akusafani mnganami. Akusafani. Hayi akusafani. Hayi plus nami ngiyakubona uyalulama manje. Hayi ngimqabaqaba. Hayi. Ekhaya komkhatshwa. Oh. Khaya. Ninjani baba? Mfana. Oh, nangu mfana madoda. Hey, Oh, usubuyile etohweni khehla. hayi kubuyekile baba etohweni. Ah, mfana mfana. Eh, Usukhulise kanje. Oh khaya. Hayi usekhulile umfana. Awu wekhaya. Yebo baba. Mfana wami kuqhuba kanjani la emsebenzini mfana? Kuhamba kanjani? Hayi baba emsebenzini kuhamba kahle baba. Ukuthi umuntu baba udlala nje ih khathala baba ih. Ukhathala mfana. Hayi khathala baba. ih. Hayi kufanele nikhathale ekhaya. Phela nina khaya niyazi. Nasikhetha ukuzala nisebancane mfana wami. Fanele-ke indoda isebenze yondle. Hey, wena baba uqinisile. Yabona baba ukube ngempela mina ngangazi ukuthi ukumithisa kunomvuzo onje baba. Ngaba ngizange ngize ngiqale kwakona ukumithisa ubona. Ngizolunga mfana yondle ube indoda. Hello? O wesandla sami. Yazi la baby ngithi ngizokushayela mina ngiqeda ukukhuluma la nomkhakha sandla sami. Awu, akunankinga sami. Bengithi angizwe ukuthi usuka Hawu beniluhle kakhulu usuku lami sithandwa sami yize nje phela engikukhathala kuthe bhe namhlanje. Vele usisekhaya, ngicela ugeze ulale. Hawu kodwa sithandwa sami ngingalala kanjani mama ngingazange ngize ngikwazi ukubona namhlanje. Cha phela nami akukho bengingakusho soka lami. Nami ngiyakudinga inkinga phela. Ngima-ke mama ngishintsheke ngizobe sengiza lapho njengamanje. Ngeke ngizizwa ngcono sithandwa. Hayi alright sithandwa sami ngiyakuthanda uyezwa. Nami ngiyakuthanda. Alright bye bye. Ngiyalunga khehla. Hayi sekulungile mkhatshwa. Hawu madoda, mfana wami khaya. Buka ke mfana khaya. Thathe le ngane akadlamini. Ngaze lishone ilanga mfana, thathe le ngane le. Eish kodwa baba ngayiphi imali baba? Imali. Hayi khehla ungakhathazeki ngemali. Sizobona sesihlanganisa kanjani mfana wami. Hayi bo ngabe ubaba uqonda ukuthini ngalokho akusho njengamanje? Hayi wena ungakhathazeki nje. Thatha le ngane ungalishonisi ilanga mfana. Inkinga nje phela baba uyanje baba uthi lapha emsebenzini baba ngihola amakinati baba. Khaya, ngifuna ukukutshena yonke into. Hlanganisa ikinati phezu kwekinati, indoda yenze njalo isenti phezu kwesenti kuzohlangana mfana. Thatha le ngane lizoshona ilanga. Hayi yazwakala ke baba mosho njalo baba. Ya. Hayi baba ngicela ukunishiya ke baba ngithi ukushintsha shintsha nami le mpahla ngiyigqokile baba. Hayi kulungile kulungile khehla. Hayi ngishiya kahle abantu abadala. Lungile mfana. Khulile lo. Lungile mfana ukhulisile mfana. Hayi ukuzama. Sekuseyindoda impela manje. Ya. Hayi wendoda. Hayi nami cabanga ukuthatha inyathuko mnganami. Oh, sicabanga ukubaleka. Ngicabanga ukubaleka manje. Hayi, Yabona sekuthambene. lungile Pholoba, hayi ubaleke uhambe kahle mnganami. Ayikho inkinga. Okay. Ayibonane mfowethu. Khonze ekhaya umama. Hayi sizokwenza njalo. Lungile ke Pholoba mnganami. Aso. Hey. Awusho ma. Yebo mngani wami. Ukhaya uthole thini ngendaba yalona phela seseside isikhathi singamboni. Hey, nami mngani wami ngeke ngisho ukuthi kwenzakalani. Kodwa nje, hey ngimkhumbula umzukulu wami. Hayi ngizokhuluma naye mina ukhaya ngizwe ngempela ukuthi uthole thini ngale ndaba. Phela le ngane yakwaDlamini ibuye imdonse ngekhala. Hayi ngiyakuphikisa ke lapho. Le ngane ilunge kabi. Ayiyona nje inkinga. Mina into engakutshela yona wema, laba kuloya muzi baphana kakhulu angazi bayibona ukuthi bayini. Hayibo. Ubaba wakhona olungile nengane yabo kuphela. Hayi lesi siphoki esingunina. Njengoba ngisho-ke nje ngithi mina akungcono ukuthi bafuze ubaba wakhona. Hayi asazi. Hawu eish. Iy'thanda zami madoda awu ma. Dadewethu niyaphila kodwa. Right. Usushesha wena uyaphi? Ngiyobheka uLindo ngapha ngezansi. Hayi ungambuzi. Mayese qhamuke sehalazela kanje engathi inkomo ibona utshani. Hayi usuke siya kwanhliziyo ngise. Hayi lutho. Ngempela. Hayi lutho ngempela ma. Hawu Nkosi yami. Hayi hamba ke hamba ungaze ungamfici nalowo Lindo. Awu danko oledi. Ngazi kulezi insuku nje ungihlola indlela engingayazi and nobuhle bakho lokhu uyibona manje yazi ngathi suchomela mina ngakho manje Ngiyabonga. Yini ndawo asuglowa kangaka usugeza ngangulwandle manje. Aziba. Ungadlali mama yazi mina ngingajabulela ukuthi ngibe nengane ezokuthi ukwanda umndeni ukwazi ukuthuma abantu abawu-two nje. Awu. Ulona usamncane ulona Themba. Samele sikhulise yena khumbula. Khona ngiyakhumbula impela sithandwa sami kodwa phela nami ngakujabulela ukuthi umndeni wethu wande ukuze sikwazi nawe ukuzala abantu abayobonisana ngelinye ilanga. Yeah. Hey, you useless boy! Move your hands off my daughter! Hayibo! Ingabe nifuna ngiyiphinde? Ngithe susa isandla enganeni yami. Ngikufuna ekhaya, hamba ekhaya. Uyangizwa Tsidi ngikhuluma nawe? Hayibo Nkosi yami, Tsidi ngena emotweni. Ngithe hamba endlini Tsidi, ngena. Ngena emotweni njengamanje Tsidi. Angidlali. Nawumshelo baba. Nawumshela wami bo. Yo. Yazi yangidelela le ngane. Baba ngicela ushaye imoto sihambe. Hawu, khaya khehla. Mkatshwa. Hayi mfana wabuke kungemuhle nje mfana. Baba, iyangikhathaza indaba lo mama baba ukuthi akangiphiwe neze baba. Umama ukhuluma ngamuphi umama manje mfana? Baba sengisho baba uma kaTsidi baba. Namhlanje baba ukhwele wadilika ngami baba washiya ngalazi. Hayibo. Uzwe waphetha ngelokuthi baba uTsidi akasuke eduze kwami. Hayibo. Hayibo. Eish kunzima. Hayibo. Kunzima kakhulu. Hayibo. Manje mfana kodwa yabona khehla ngibona ukuthi uyesaba phela umzali yabona uma umzali mhlawumbe uyesaba ngengane. Ingakho khehla kufanele wenze into elungile lapha kwaDlamini. Hamba uyovela mfana, thathe le ngane njengoba ngihlele ngisho nje. Ngiyakuzwa impela baba lokho okushoyo baba. Phela. Inkinga yami baba isekutheni njengoba baba wazi nababa ukuthi ngisebenza umsebenzi ongiholela amakinati. Lawo makinati baba aphela la endlini yonke baba ngibe ngisakwazi ukwenza into efana bengiyazenza. Ikakhulukazi njengokuthi ngiyekaTsidi baba. Ngiyakuzwa khaya lihle mfana wami. Kodwa khehla le yamakinati ngihleze siyikhuluma lento. Kuhlanganisa lokho okuncane mfana obalekile ukuze phela bona umzali ukuthi uyamthanda ngempela lo mntwana vela lapha. Ngiyakuzwa baba lokho okushoyo baba. Ya. Osokungiphatha kabi kakhulu baba ukuthi namhla baba uTsidi ekhulelwe. Angizange ngize baba ngize ngibaleke. Ngama namhlanje baba kwazi kwabi namhlanje ngama baba. Ngayimele into yami baba uthi dakite ngamenzela ngayo. Kodwa namhlanje baba sekwenziwa nje. Ngiyakuzwa khehla. Ngidawubalekanga khehla ngampela futhi. Mfana wami khaya mfana wami. Lungile. Vele kuloya muzi okaDlamini. Vele kuloya muzi khehla. Elami lisho njalo nje. Vele kuloya muzi mfana. Wazwakala mkhulu. Lungile ngizokubona mfana. Kacho. Tsithi. Lalela-ke Thinti, ngizofuna uvule kahle amadlebe akho. Yabona la kulo muzi wami kukhale sami isicathulo uyangizwa? Lo mfana u-useless and angimfuni la, angimfuni eduze kwakhe. Kanti uzomyeka wedada uzomyeka. Ethanda, engathandi, come hell or high water, uyabuyeka. Ngeke sizwe ke ngane thina, ke siphathe into ingane. Ma, nawe auntie. Ngiyacela bandla. Cela ngambiza uSikhotheni. Hey! Loya muntu loyana selokhu aba nami sukele angona and akaze wangibalekela and akaze ayiphika nengane yami. Sukele ekuqaleni kuze ube manje unami. Lalela-ke ntombazanyana, ngiyakubona wena ukuthi awungizwa futhi awungilaleli. Ngokwakho umbone ngeseyona uSikhotheni. Mina ngokwami njengonyoko ngikuzala uSikhotheni loyana and he is useless. Awume yini oyibona kuleya mfana? Wena uma ngabe umbona ukuthi uwumfana ophilayo, mina I don't see that. Kuzokhala esami isikhathi uzokwenzelani lo mfana? Engena Ngeke aze amenzele lutho. Kade ngikukhuza kade kukhulunywa kanje nengane. Eh babo. Awubuke nazi iy'ngane ezinye zigcwele asinakuyisa hhayi ngoba bengekho empilweni zabo bakhona bayaphila. Yile nto oyenzayo kade ngikukhuza le iyeke. Hayi. Uyazi baba, uyangixaka ngempela. Uyangibona mina njengoba ngikhule ngingaka. Ngikhule ngaphandle kababa. Ngakhula futhi kahle ngenhlonipho nangemfundiso. Nayo-ke ingane kaTsidi izokhula ngaphandle kababa kuzobe kuqala yini ngayo? He? Ndoda. Umzukulu wami lo ngizosikhulisela mina ngokwami ngaphandle kwalo mfana osikhotheni. Lo mfana useless and that boy is not good for my own child. Oh, wena ma, ufuna ukuthi eyami ingane ikhule ngaphandle kukababa wayo ngoba nakho wena ungamfuni. Hey! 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 Engakazenzi lutho futhi kuwena. Ingobani vele? Lalela-ke ntombazane, kuhlela abantu abadala la. Ngizokucela-ke ungiphumele la. Phuma nje na. Nawumhlola wami. Uyibukuzo kaPetros. Hey! Hayi zalala sidambonda. Kwenzenjani? Ngicela nawe ukuthi ungabe. Awu. Ukhuluma nonkosikazi. Mina futhi. Yeah. Katheni mina. Cha ngikhuluma nomama usesonto. Oh, hey, ay kulungile. Eh ngizomela mina. Salani ney'mfihlo zenu ninjalo. Phuzela. Tshela ubani ukuthi Lalela la wena. Uzithi lo ingane yami. Ukuthi akazi ukuthi akazalwa akazalwa wena. Akukunikezi ilungelo lokuthi usukhethela yonke into. Okokuqala nje uzithi bayazwana nalobani. Baphathene kahle, bajabule. Manje ikuphi inkinga yakho ungena lapha? Yazi baba, la ngizama ukuvikela umntanami. Ngiyazi ukuthi uTsidi angimzali. Kodwa ngalokho angeke ngize ngikuvumele mina ukuthi lo mfana oyi a useless boy ukuthi azodlala ngomntanami. Ngeke kuze kwenzeke lokho. Kuyokwenzeka ngifile. Ingane yami uTsidi. Kodwa ke mama, uyayibona into ezenziwayo lo mfana ezenzela umzukulu wethu. Wake wezwa kuthiwa lo mntwana uswele into zokugqoka. Khona-ke into yokudla wake wezwa kuthiwa akayithengile. Ikuphi kanti ngempela into esiyibangayo? Cha baba uqinisile. Akukaze kwenzeke kanjalo. Why pho lokhu umbiza ngosikhotheni? Noma wayale ndawo asambiza kuyona. Lalela-ke baba. Ngelinye ilanga lamazwi wami uyowagwinya. Kuyoba la usewuyibuza khona ukuthi ngempela ngempela lo mfana unje. Ngiyobe ngingasatholakali. Sala nalo mfana wakho useless. Omthandayo nofuna ukumfokamela udayisa umntanami. Ngikhathele, ngiyahamba. Eh, ukukhathazeka nje ungatheli unamntama kodwa into ezodlula ungabisanaka kakhulu. Manje awusho-ke bhuti. Ulona Themba simbona nini la ekhaya? Hayi wena sisi wami nje khululeka nje nizombona maduze nje ungakhathazeki wena. Ima-ke bhuti kusukela ezalwa sombona sombona kanti akufanele yini simbone la ekhaya. Kahle kahle wena sisi wami nina nivele nikhunyiswe ukungazi nje. Ukuthi nina nazi inkinga esibhekana nazo thina njengabantu besilisa. Kahle-ke bo wena ngoba uba nengane usuyindoda. Lalela dadewethu angisakhulumeki nje mina ngedwa. Yabo nje ukuthi nje nazi inkinga esibhekana nazo thina njengamadoda nje angisakhulumeki nje mina ngedwa. Manje uyimisela ngokuthi simbone nini? Hayi, njengoba sengithe wena khululeka. Hayi ungakhululeka nje kanjalo uzobona into engizoyenza wena dedele mina. Yabo. Oh, kancane dadewethu. Yebo. Awu. Sawubona wesithando sami. Sithando sami unjani? Bengithi angixolise ngento eyenzeke namhlanje. Nami angazi ukuthi uma ubedinwe yini. Ah, ulalela sithando sami. Ngicela lento ukuthi ungayenzi iphutha lakho. Mina nawe siyazi ukuthi lokhu kwenzekile akusona inhloso yethu. Ngicela ungazibeki iphutha ngalokhu kwenzeke namhlanje. Ngiyabonga sithando sami. Wena uhambe kanjani? Hayi wena dali mina ngihambe kahle kakhulu. Yize nje phela ukuthi umuntu usedlala kona ukukhathala wedali. Oh ya, ngiyakuzwa. Bengicela ugeze ke ulale bese uyangazisa masuvukile. Kulungile sithando sami ngizokwenza njalo ke. Ake ngithi ke ukulala kancane ke dali. Bye. Thandwa yimina. Maye baba. Hayi abantu basemathandeni. Bengazi ukuthi ngiyaphophola. Ifa lezinja umona okusalayo. Kulungile. We mama. Baba. Hazi mama la uqhamuka nje ungena la muntu wami. Kade ngikhuluma noKhaya la mama. Uthini Mkhatshwa? Mama ngikhuluma nomfana la. Ngiyamtshena mama ngoba ngiyabona ukuthi uyimisele ngale ngane le yalapha kwaDlamini. Sengithe umfana akahamba awuvele lapha kwaDlamini. Hawu baba. Mkhatshwa. Mama. Uzolobola ngani? Izobe iphumephi nje leyo mali? Hayi bo mama. Ngoba phela kufanele baba into angabe uyayenza uKhaya. Aqale ngokulungisa indaba yengane. Akame kancane njengonina wayo. Hayi mama ngeke ukhulile manje umfana. Akamthatha unina. Isikhathi sihamba. Mama khumbula phela. Thina kufanele siyenze kuKhaya lihle. Asimseke mama ukuthi ayenze lento ahamba ayovela mama lapha kwaDlamini. Kodwa sengathi sijaha umdaka engathi izulu linile. Hayi bo. Into kufanele engabe uyayenza uKhaya ukulungisa impilo yakhe kuqala. Hayi bo. Nezinto ezithile empilweni. Kuyima elanda ingane yomuntu ezoyifaka kulamaceke. Awuboni kanjalo? Akame kancane ngendaba kamama wengane. Hayi akamba uvela. Ngeke akwazi ukuletha umuntu empilweni yakhe kusinje. Akathatha umfana omdala manje. Buka ke umuntu wami mama Mkhize. Mama ukuthi lento sike sayikhuluma ngoba phela umfana uthe angidonse ngehle wathi ngingakutsheni uthi ngeke ngalumana nawe ngalodaba ngoba phela akafuni wazi wena. Ulivale la ukathi baby. Amadoda. Uyazi ke baba? Owami nje umlomo. Wenze njani uthi longileke mama. Hayi madoda. Hawu baba ke ngiyokwenzela okuphuzwayo. Ngiyabuya. Lungile mama. Hey madoda. Yangichaza mama. Sweet lami. Mama Mkhize. Hayi mne wethu. Uyazi ngisabathe ngihlanganisa izinto. Hayi kodwa ngibona sengathi konke mfowethu hayi akuhlangani. Ih, wemzala. Kodwa ke mfowethu uke wakhuluma noThidi weza ukuthi ekhayeni kubo badinga inkomo engakanani. Wena mzala. Babethe ekhaya bazokuyibhala incwadi ukuze sesizokwazi ukuthi iluphi usuku olulungile ukuthi sihlasele ngalapha kaThidi. Ey, kwangcono ke mzala, kungcono ke mzala mekunjalo mfowethu. Kodwa ke nakho ubani uzoyibhala mfowethu incwadi? Bengicabanga la wena mzala ukuthi kungamqondo omuhle uma ngabe incwadi ingabhalwa isona isalukwazi sami lesi ngoba ungathi isona esishawe kakhulu kunobaba lapha ekhaya. Hayi ke mfowethu, kuzwakala kuyindaba ezinhleke lezo mfowethu. Kodwa phela vele abantu besifazane esikhathini samanje sekuyibona mfowethu abaphathi bezinto mfowethu. Kodwa ke mthathe kodwa gazi lamuntu mfowethu, mthathe lo muntu. Uyena mzala. Khululeka mne wethu. Konke wena mfowethu. Sekume ngomumo, sekushoda nje lokhu nalokhu nje wena mfowethu. Hayi, mina mfowethu ngiyathemba ke kodwa makunjalo, ngiyathemba mfowethu. Kancane nje wena wena gazi lami. Hawu. Sithando sami, uyaphila kodwa. Ngiyaphila sithando sami. Yazi ngihleli ngicabanga le nto kade ngitshela yona. Ukuthi ngabe iqiniso yini ngempela. Hawu kodwa sithando sami, bayaqambula amanga nani nje kodwa kodwa ngathi nje ngikwenzelani lokho. Phela umuntu ngimazi. Hawu sithando sami, ngeke ngize ngiyente efana naleyo. Ngabe isithando sami sinjani kodwa lapho? Siyaphila ngicela ukuhlupha nje kuphela. Kodwa kuhle konke. Hayi kuyazwakala sithando sami ukuthi umuntu usamele nje ukuhlushwa ke manje. Ngiyaphoqa nakho nomama uzongibona. Usiphathe kahle yezwa. Hayi ngizokwenza njalo sithando sami, ngiyakuthembisa uyezwa. Hayi ke ngiyakuthanda ke umuntu wami uyezwa. Alright. Hayi mzala kamina. Awu mzala, mina mzala ngiyakubongela kodwa mfowethu. Hayi mzala hayi selimisiwe iduku na mzala. Awu swanele madoda. Hayi ngiyakubongela mzala kodwa ke mzala mfowethu soloko sithintana mfowethu ngizokubona. Awuke ngiphuthume nami. Hayi kulungile mzala, nami ngizokushuya ekhaya ngobheka isimo sinjani lapha ekhaya. Kulungile kulungile mzala, kulungile mzala. Hayi kulungile mzala. Kulungile mzala. Hayibo, yakithi phela le ngane. Ya, ya. Hey, ubheka phi la ngalishona nje? Sondela. Eh? Ungasho yazi. Indaba. Tada! Yini leqala ngabe into econgisiwe nani? Oh baba ibhalile sengiphuthume ukuyihambisa. Incwadi, hawu ma, ngiyamphupha, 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 ngiyamphupha. Hayibo, hawu ma, hawu ma. Sorry, yena ngempela incwadi yami. Babazeka baba. Kodwa sibakakhe. Oh ma siswami. Hayi, uzobesa kakhulu. Ngiyamphupha, ngiyamphupha. Lawa amanzi afuthi kakhulu. Ndlovukazi. Awu kodwa ke. Kodwa kuhamba kanjani? Hayi ushisa nje mntana Sanibonani womuntu. nani baba. Yebo, bengisathunywe ekhaya kuthiwa ngizoletha nansi incwadi. Hawu. Kancane. Ngabe isimemo yini mntana? Hey baba ngazi siyofunda ngikwazi ukubhalwe phakathi. Lalela-ke baba, uma ngabe isimemo lesi, ngicela ungangifaki mina. Uzoya wedwa kuloya muzwa kaNxumalo. Angiyi lapho mina. Hawu. Sengiqedile. Hayibo. We mama, Yebo baba. ngiyaphupha yini? Kwenze Awuzongibukisa. Hayi bo. Awuyifundele la. Hey, Uyabona ke lokho angeke ngize ngikwamkele. Hawu. Angivumi ngoTsidi. Akayi lapho baba. Angivumi ngishaya phansi ngonyawo sibalikhulu ngithi cha ngomntanami. hawu kodwa. Angivumi sibalikhulu. Nomusa kanti yini? Ngeke baba ngithe ngeke. Kanti wena baba uzwa kanjani? Wantekenteke. Window kanti mina imuphi lo Dlamini engangimganile? Esesihlala phansi sivumelane. Sala baba ngeke. Hawu, Nkosi yami. Hello Mkhozi. Yebo sawubona njani? Ngiyaphila wena unjani? Ngiyaphila. Eqinisweni njengoba ngishayela ucingo nje. Ngifuna ukwazisa ukuthi yebo siyitholile incwadi. Kepha isicelo senu asisamukeli. Hawu kodwa Mkhozi ubungeke nje usicelele usincengele kubaba wekhaya ukuthi nisivume isicelo sethu. Cha cha cha. Uyabona ke lokho soyidlusela wena lowo myalezo. Mina nje ukwama ngingeni. Ngiyakucela mkhozi wami. Webaba Mkhatshwa awuphuthume ngapha. Hayibo, kufa bani ngiyeza bo. Hey baba. Ngithola ucingo lapho oluvela kuNomusa. Hayi. Thini manje uNomusa mama? Baba kubi. UNomusa kahluphi. Senzeni kuNomusa? Inkonyane wachithile baba amanzi. Oh. Khuluma mfazi uthini angikuzwa. Uthi uNomusa incwadi bayitholile. Eh, yo. Kodwa isicelo sethu ushaya ngonyawo phansi. Uthi baba inkomo ingazala umuntu. Ngeke baze basivume isicelo sethu. Eh ma, engomfazi uthini uNomusa? Uthi inkomo ingazala umuntu uthi ingane yabo ingagana la ekhaya baba isicela basivumi. Isilima vele Nomusa. Mama ubulindeleni kuloya mfazi loya? Ayikho into esile ubevele benginami bengilindele lapha. Buka-ke baba ngoba mina ngazi kahle ukuthi le ngane iyathandana kahle nokhaya. Bekuyisifiso sami nje baba ukuthi bagcine beganene ngoba ngiyazi ukuthi bazohlalisana kahle baba. Sizophila kahle ingane. ONomusa bangena ey'ndabeni zey'ngane. Baba. Mfazi ungakhathazeki. Bheka isibhizinisi lima lesi. Into engizoyenza namuntu wami my sweetheart. So akokhuluma naye la ulokhuza. Udlamini. Sidinga italento njengamadoda man to man. Sayolunga mama. Soyidinga into nawe uDlamini le ndaba. Ndaba zoNomusa. Mama, sathi ngiyalunga manje. Eyi, Awuhamba baba icebe elihle impela lelo lishoyo. Ya. Webhuti ekhaya. Awusho. Namanje ubona kuwumqondo omuhle ukuthi uLana Themba angakwazi ukuvakasha la ekhaya. Eyi, yabona empeleni sisi wami ngempela. Ngisemaplanini alokho nami. Kodwa ke nami lento yokuthi uLana Themba avakashi lapha ekhaya ayingiphathi kahle neze ngempela. Cha bhuti uthi ngiyakukhathalela and ngiyabona ukuthi lento ikudla mihla namalanga. Eyi, oh kancane kancane sisi wami. Hallo sisando sami. Oh mina ngisekhaya sisando sami wena ukuphi njengamanje? Oh okay sisando sami. Pho wakho wangithusa pho. Hawu. Hawu bhuti, kwenze njani wathiwa kangaka? Sisi wami. Qeda kufuna ukuthi idini njengamanje. And kubuya sengathi yonke into ayihambi kahle. Ngimona nje ekhala la sisi wami. Phuthume babheke ukuthi kwenzakalani. Sisi wami kulungile. Asinamandla ngikhona. Uzingihleli nomuntu endlini ngitshela ukuthi uyangithala kanti akuyena. Ima ima baby. Ufuna ukuthini kahle kahle kumina manje? Ubaba wayengangitshelanga sonke lesikhathi. Mana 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 babe, mana babe, buka babe. Yazi lento yenza sayifani nawe. Babe yazi wena ufana ncamashini uma nomusa sithando sami. Uma wakho lo ngempela sithando sami. Akuyena uma wami. Sithando sami, ngiyacela babe. Sasingakhuluma ngalo daba namhlanje. Sihlamba sikhulume ngelinye ilanga babe ngiyacela. Cha uyazizwa kahle. Siye kanjani into engize ngayo lana? Buka ke sithando sami. Yazi indlela omuhle ngayo. Ayifani nento yenza njengamanje. Bheka nje nobuhle bakho akhomethi ubuso bakho nje ukukhalisa nje lokukhalisa ngayo. Sithando sami esihle. Ngazi amakhiye ekhaya kimi besimtsheni ukuthi Thina singozwide kaLanga umkhatsho oNdwandwe. Sesithumele incwadi yamalobolo iye emzini woSebalikhulu madoda koMagaduzela. Ngempela sithando sami. Kunjalo sithando sami. Ngiyabonga. Ya, nesithando sami. Ngiyabonga. Bonga mina sithando sami. Okusele kuwena njengamanje ukuthi uhambe uye ekhaya. Ufike uzwe ngabe basiphendula basithini thina. Kodwa njengoba bengakufuni nje ekhaya sokwenze njani ngalokho? Lalela sithando sami. Yabona ekhaya kini mina ngifuna ubakhombisa ukuthi angisele nhlobo umfana abacathi nguyena. Ngifuna ubakhombisa ukuthi mina into engayiqala ngiyawazi ukuthi ngiyimele futhi. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Bonga mina sithando sami. Ngiyakuthanda Khaya. Ngiyakuthanda sithando sami. Ngiyaphila baba, ukahle? Khona impela khona. Ngiyaphila ndoda yamadoda, ngiyaphila mfowethu. Wendoda enkulu, ngithi angikuthinte la mfowethu, ngidlulisa umbiko ukuthi hayi incwadi yona sigcine sikwazile ukuthi siyithole. Agcine sikwazile ukuthi siyithole mfowethu, sahlala phansi savumelana sathi hayi kulungile, asilihleleni usuku. Hawu, sebenze kakhulu. Lulungile, sizokhuluma lana. Nabangani sofika lapho kwaDlamini. Hayi kulungile ndoda enkulu. Ngiyabonga baba. Hawu, ifikile incwadi. Hayi ifikile kakhulu. Ngiyabonga, ngiyabonga, ngiyabonga. Lungile, bye. Dankie baba, dankie, dankie. Hawu, mntanami omuhle. Hawu baba. Hayi mntanami ezimnandi ziyaqhubeka sipheli. Azipheli ezimnandi. Yabona umndeni into enhle kakhulu. Yebo Hayi. Mkhatshwa. Uzwide. Awuzithini kodwa Mkhatshwa? Isini baba indaba esimnandi ngempela. Oh, sweet lami. Yebo baba. Phela mndeni la bayamukelile incwadi lapha kwaDlamini. Ngempela baba. Bathini? Isebeni incwadi. Bathini? Bathola incwadi. Uma, uma. Bathi bathola incwadi, hamba incwadi. Yazi baba mina kahle angikholwa kahle baba. Awukholwa, kholwa khehla incwadi ayisekho le emagcekeni ilapha kwaDlamini. Ya. Cha, kodwa ke baba ngithanda ukuthi baba ngibonge. Kunina nonke nje kahle kahle mndeni wami ukuthi kusuka kudala baba kuze ube manje baba. Benilokhu ningeseka sisi wami ma baba. Ngibonga kakhulu baba. Ya. Cha, usukhule ngempela. Ngijabula. Mfana wami. Ungakhathazeki khehla. Awakho umatsidiso. Yo, khaya khaya, khaya lihle. Yangena umakoti ekhaya. Sama, Uqala ukuzelula. Oh, khaya. Yangena umakoti ekhaya. Kuncane, kuncane, kulila manje. Lilungile, kulungile bo. Usho Jesu. Lunga, lunga, lunga. Fanele sekhona lapho kwaDlamini lunga. Ya, kona sekhona ngempela baba. Hamba, geza. Sogeza baba. Hawu Skoni. Uyaphila ntombi? Njani Nanhle? Ngiyaphila njani? Nami ngiyaphila. Ngingamthola uKhaya. Ukhona ngimshiye endlini xa uthi umfonele. Iy'thandwa zami. Baby, ingane? Kwenzenjani? Yena khaya akaze amthanda. Sina sami. Yazi mina ngokubuka kwami, ngibona sengathi bakho mina zonke lesikhathi. Wezama ukukuvikela ukuthi ungatholi iqiniso. Oh. Uyamvikela. Ubona ukuthi i-right lento leyo ukuthi angangitsheli umama wami. Sina sami. Ngithi wazi mina ngiyakuthanda futhi. Ngaso sonke isikhathi ukuthi ngihlezi ngikukhathalele. Kodwa lokhu ngibona ngathi bakho mina wezama ukukuvikela kukona. Wena wangibheka ngijabule kulo mndeni. Sina sami ngicela ukubuza ngempela. Yini ongayithola uyidingayo vele kulo mndeni? Thula. Okuyinto ebalulekile le empilweni yami. Ngiyakuzwa ke simo sami kodwa nje ngingakusho mina ukuthi babakho uyakuthanda. Futhi uyazama ukukuvikela. Mina ukuthi uyazi ukuthi ngiyakuthanda ngithi. Ngiyakwazi lokho. Ngcono sibonga ukuthi simo sami. Umuntu amoglowayo. Hayi khona Dlamini la. Khonyana. Uhamba. Pholoba hayi. Funa ale ukukhuleka ukuthi uDlamini akaphume phela. Yabo. Sikhulekile ekhaya. ODlamini. Osibakhulu. Itho Zwide. Sithunyiwe. Uba socela isihlaba sihle la ekhaya. Socela isihlaba sihle. Siphethe inkomo entathu. Nezine zemali. Hayi ungakhathazeki mnganami. Phela lento ayijwayelekile ukwenza kulesikhathi samanje. Usatatazela lapha endlini uDlamini ukhuleke mfana khuleka. Mhlawumbe uzokuzwa. Oh, sikhulekile ekhaya. Siyakhuleka koDlamini. Komzizi, awusikhulekile. Komalanda ulandela inkomo zamadoda. Awusikhulekile la ekhaya. Asizile kabi. Kodwa sizokho ubuhlobo obuhle la ekhaya. Oh, sekusaphuma umuntu kodwa. Hayi bayeza. Bengingathathi ngamawala khonyana ngibizeni ngoba nginathemba. Awuphinde mfana, awuphinde mfana. Oh, siyakhuleka la ekhaya. Siyakhuleka koDlamini. Komzizi. Awusikhulekile kosibakhulu. Amalanda ukulandela inkomo zamadoda. Awusiyakhuleka. Awusizahlobo esihle la ekhaya. Awu madoda. Hayi. Oh, mfana wami. Awusondela khehla. Ngiyena kubalwa la ekhaya. Oh, ngathi uyazi malume la ekhaya. Hayi bebesadla kahle. Shisisana ngelanga. Hayi hlisana umoya phela mnganami. uDlamini lapha. uDlamini. Zwide. Sibalukhulu sithunyiwe la ekhaya. Baba. Sithunywa bakwaZwide. Bathi sizocela isihlobo esihle la ekhaya. Yebo. Besicela nisidedele singene. Mhlawumbe nje madoda singakangeni ngaphakathi. Mhlawumbe size ngento engakanani. Mhlawumbe ake sikhulume lokho kuqala ukuze ngidlulise umyalezo kuyiwo ngaphakathi. Hayi lana Dlamini siphethe inkulungwane zamashumi amathathu. Hayi madoda hayi angizwa. Mhlawumbe madoda ongcono nje singa add kuyona le khona. 50,000. Awu, kakhulu leyo mali. Kima kahle mfana wami. Buka la. Ukhaya lihle lo uyayizamela khehle uyibambela amatoho lapha nalapha wabona. Siyacela nabodlamini siyazendlala lakini. Sicela nisizwele Nkosi yami siyazendlala nisingenise bosi balikhulu. Mina nje ngokwami nje leyo nto angiyizwa. Ikuphi inkinga? Mhlawumbe ongcono ngabiza udadewethu. Hamba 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 hamba. Andile. Yazi. Wabiza udadewethu. Yona into enomqondo. Azongizwela lento ngoba mina ngokwami angiyizwa. Hayi biza yena mhlawumbe uzokhuluma into esile hayi. NgokwaseThekwini. NgokwaseThekwini kuyabonakala. Ake sizwe bona, ake sizwe bona. Hayi mbize. Ngoba mina hayi ngokwami. Mfowethu. Kwenzakalani wani umsindo? Hayi bo bathi bazolanda indodakazi yethu. Ngo 30,000. Ini? Hayi bo. Are you people serious? 30,000. Ningalinge mina ningibhedele. Hayi. Nina ncuma those families. You are taking us for granted, eh? Ah, mama ikhona. Do you think I can send my child to your family? For your useless boy, what's a 30,000 after all? Uzongimela. Yabona njengoba kwabhande lapho awunalo ngisho ibhande Nxumalo. Ibhluku alifaka ucabanga ukuthi ingane yami ngeze emzini. Ibhande. Esikhundleni sokuthi uthenge ibhande uzothatha lesi sitolo sakho. I'm not gonna send my child to you. Lalela la wena Nxumalo. Awunayo ngisho ibhande. Awu ngeke simele thina le. Baba, yilezi ichaka. Inlambi lezi. Sicabanga ukuthi singathatha ingane yami ngo 30,000 rand baba. Vuma kuvuma yini baba? Hayi wena ungijwayela kabi. Baba, ngicela ukukutshela ukuthi angihambisi ingane yami nalaba. Okusho ukuthi nawe uhlangene nazo lezi icatshana lezi zayihluphe ngiyeke. Ngiyeke. Akubafuna baba. Akubafuna baba ngicubalo akubafuni. Hamba hamba. Hayi. Hayi yabona Dlamini. Dlamini. Eh? Hayi into nabo izwani nje izwani. Lo mfazi wakho. Abafazi. Ukhona umfazi wakho la. Dlamini ngazi ube khona wena mngani wami uthi izozama ukulungiseka le. Umfana uyayithanda into Baba, baba umkhombise. Siphathele kanje. Awu heni. Samkeleni. Hayi sibana uma ungasothi ngingavela uyeke sibani ngingavela uyeke. Kuyasho lo mfana ukuthi ukhulele eThekwini akhulela ke emakhaya. Hayi singanise mngani. Sizoxoxa ke mase nibuya hambani mase nibuya sizoxoxa. Baba uthi asabe. Sambe. Uthi asabe baba. Khona ngifuna ukuthi Bese sizoxoxa. Ibhodlela baba sami. Dala phela. Angithi uthi uthasambe. Hayi ngeke Dlamini. Mhlase sibuya mhlambe siyobuya nalo. Hayi sobuya nalo baba. Kakhulu. Hayi baba sambe baba. Bengizosala sishaya. Ngena ndodakazi. Ngena ngena. Dlamini, hayi bengiwathemba kakhulu. Useyibhodlela elingako. Uyazi bafo. Angiyifuni yabona le yabantu bakaNomali. Hayi. Hayi hayi hayi. Suka hayi. Niyazi ikusasa lengane. Awume kancane baba. Do they think I will allow my daughter to be taken by that useless boy? Bazoyihlukumeza ingane yami baba. Hayi imhlola yami ngiyavelela. Bafo, lalela wenze kahle wathula. Yabona njengoba mina ningibizele, ningibizele kona ukuzonimela into enekanje. Ngeke sidlala abantu sazohlala ukufa. Ngiyala. Kodwa kade sayisho lento sizwe asibafuni labantu la ekhaya. Wenza njani umleni wakhe isiyoyoyo sakhe? Tamatisi ibhodlela. Libe ibhodlela ngoba ibe manje ngomiwe libe ibhodlela. Ah beba. Umhlola yakho. Wena baba kade ngabona vele ukuthi awungifuni. Hayibo, wentombazane, where is the respect? Ubaba wakho lo. Uzongithulela ke wena ngoba ubaba wenza zonke lezi zinto azenzayo because of you. Lalela mshana wami, akuyona indlela ukukhuluma nabazali bakho le. Uzongithulela ke nawe ngoba nungase manje. Oqala ubungekho kwenzeka zonke lezi zinto lezi ade zenzeka la ekhaya. Hey. Yakhuluma le ngane. Wena ukhuluma kanjani nabazali bakho? Uzongithulela nawe ngoba wena wazi ukuphuza kuphela. And into enicabangayo nini imali. Imali into enicabangayo la ekhaya. Hayi Futhi mina ngizokuwahlaza lo. ngiyahamba la ekhaya. Lalela ke ntombazanyana. Uma ngabe uyahamba la ekhaya, uzongisiza ngento eyodwa. Hamba! Ubusungishiyela umzukulu wami. Ngizosela ngiyikhulisele mina. Umzukulu. Unomzukulu wena la ekhaya. Ha! Nayi ingulube inginonela bo. Hey hey. Ndodakazi yami. Ehlisa umoya. Uyazi ukuthi baba wakho uyakuthanda. Bese ukwenzela yonke into enhle. Izinto ezinhle. Ziphi zona izinto ezinhle? Ukuthi ungangitshela ukuthi umama akasekho emhlabeni. Hayibo! Hayibo! Wethini? Awumeke. Engathi usugagamele kakhulu ntombazanyana. Uyabona ke lezo suyiqala manje ezethu abantu abadala. Imanike Ngizocela imanike ungivalele imanike umlomo. imanike imanike. Ngiqonda ukuthi uThidi uze kwangaka nje bengazi ukuthi unina wakhe washona. Yebo. Cha sibali. Bengisazomtshela. Ngilinde isikhathi esiright. Baf, isiphi isikhathi esiright sibani? Siphi? Cha ngempela baba. Isiphi isikhathi esirathi bathi usilindile? Awazi wayenza ke inkinga uThulane. We, hayi. Hayi, uyabona ke Thulani, sala. Ngikhathele amatwayitwaya kwakho. Baba yakho baba. Hawo Dlamini. Osibalukhulu. Sengikhuleka. Ongwane. Hayi sesikhona ngaphakathi ngoba nawe sinibone nithule. Bodlamini. Sesambe sabuya. Singoswidi sisawuhlangana ngesicelo senu phakathi kwekhaya. Sibonga ukuthi siphinde nisamukele futhi. Sikhulumile ke sahlangana ngeenkulungwane ezingamashumi awu6. Yo, hey, inkulumo la. Kodwa nginesicelo mkhwekazi. Nawe mkhwe wami. Sibari. Uba sithumele ngebhange. Angizwa. Seniqala ubugebengu ke manje. Nina nebhange. Ayikho aninamali nina ngisho ebhenki nina. Hayi bozwide. Ake ngisho nje ngithi lokho enikushoyo hayi kuyazwakala. Ngizoyithumela nje nenombolo zami zasebank ukuthi nikwazi ukuthi nithumele nithumele. Hayi nakho hayi iyo. Hawu siyabonga kakhulu ke mkhwe wami. Sizokwenza sure isiqiniseko ukuthi iqiniso siyalenza. Yebo. Avele banqaniwe. Hawu ikhala kahle phela lezo oheli heli. Hawu. Uzamadoda hawu. Hey. Usole wathi hawu. Ah, la baba. Hawu ngeke kodwa madoda. Ho. Hey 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 hey. Ukhona kwabafana. Hey. That's it. Eh. Uyabona ukhulisa ingane sibani? Eh, kunjalo, kunjalo, kunjalo. Kumnandi ekhaya. Hey hey. Oh. Yo! Ah, sibali yabona hey bo, hey sibali. Hey. Yonke. Hayi, sekuzokwani. Siyabonga ke nabo bomkhatsha. Osothondoze. Siyabonga Nqumane. Nenza umsebenzi omkhulu sesiyabonga Nkosi yami. Umntanami kuyena yedwa nje. Nobani umthatha kunehambise kahle kakhulu nenza kahle. Kodwa ke hawu ngoba anakhile kude sekowahamba kithi into nje ukuthi ke nimkhiphe ngokusemthethweni. Siyabonga bomfana. Kulaka. Dlamini.